Hayi bomfahlongwane. Hayi umfama Ncube lo. Yimi lo muntu awusaziwa mfahlongwane. Isikhona mfowethu ihlala ukuxakeka nje. Awusho uphinde mfethu nalelanga liyasibulala. Kuyashisa impela mfowethu siyasha kanti nezitshalo ziyafa. Hayi. Awusho mfethu usuka kuphi? Hayi mfethu ngisuka la endlini nami ngidlala lokubhoreka. Okay mfethu, hayi ngiyakuzwa. Wena mfethu uyangalaphi ishisa ngabe sawubheka labantu? Mfahlongwane ugcwele ukudlala wazi wena. Mfethu awuze nendaba ngize nendlebe kwenzakala. Mfethu ngilibangisela kudabu lamafu la ngenhla. Usinqama inyanga enkulu awukwenze njani mfethu? Mfethu into engisafuna ukuthi ngilungise into zami azihambi kahle. Izolo ngithe ngidlula ngapha ngoshekho enye ingane ngabanjwa ngase ngithathelwa phone ngathathelwa yonke into. Bona nginafoni kumanje. Hayi mfowethu obani labo awusaba khona emakhaya sekubanje inkunzi nala? Yilaba bafana bewunga. Ngifuna ukuthi usinqama abaqondise. Ngifuna ukuthi bangifunde bangiqonde. Kodwa usinqama mfowethu hayi ingozi kodwa uzokwenza into oyifunayo yena. Mfethu ngiyabonga. Ngifuna ukuthi kungiphelezele ngisiya ngakhona. Hayi inkingi. Okay. Nyanga enkulu. Dabula mafu. Baba singamso umthondo. Nyanga enkulu izali ngaphambili. Yithi labantu baba. Ngeke sifike nje la ekhaya. Ukubonga lokho. Wasinenkinga. Kuyajabula nakufika amadoda njengani madoda. Madoda amakhulu ngafikelwa yinina la kaMeshani kaMahogo xaphaxa Mzimba Bhethe funga bese sinona kadludlu amalindakazi. Siyajabula ukunibona senifikile. Hayi ke kuyosetshenzwa ke manje madoda nanenkinga sengivile ngive egazini cha inkinga inkulu. Baba njengobuso uzwile nje nyanga enkulu. Size ngenkinga la njengobuso uzwile uhlanganisa amakhatha ngakho. Sibone ukuthi siphuma kanjani kule nkinga. Bafana, give egazini kukhona into enyakazayo bafana. Kukhona into ethi anginitshela ukuthi umlandelwa into embi kakhulu kunababhemi abanilandelayo. Abaningi abafana laba abalandela nina ababhemi benze kabi futhi baphethe izibhami imikhonto imibese phambili kodwa ke lonto seyingenile emakhosini. Don't Meshani xaphaxa Mzimba Bhethe funga bese sinongadludlu amalindakazi. Ngiyanicela ukuthi nifike kahle ekhaya ikhona nento engizanisiza ngayo nivulelekile kaDonti kaMeshani. Makhosi. Bafana khona into engiyibonayo efana nokuthi kukhona umakhelwane abanijikelezayo ngemithi emibi nina ababhemi emibi futhi baniqhubela ngokuthi nimoshe niqhubeke futhi ke lonto ihambisana nokuthi ke izinto vele nengabe nizohlola lafuna ukuthi nginitshele inyani ukuthi nibheke abantu abafana nabo makhelwane nomuntu kanje nomnye mhlawumbe omaziyo ukuthi khona umbhemi onento enje ongako makhelwane akho. Yibo ke labo bantu bafuna ukuthi ubagade ngoba ibona umakhelwane abayinkinga kulento eniphezukwayo nizalimala ababhemi. Izolo mfana ngithi mina usukelwe amadoda amaningi ezimbongolo amnyama amaningi abekusukela ngemikhonto izolo. Imakhosi abona ukuthi wena ucishe washona izolo kodwa manje usindile. Kusuka namanje uyayazi lento engikuthethela ngayo kusuka namanje noba amakhosi athetha amanga nampela. Yebo makhosi kunjalo. Izolo ngidibana nabafana behonga la ezansi. Bacishe bangibulala bengiqeda ngazi bangisinde kanjani. Ngoba bathathe konke ngowami kumanje anginawo ifoni. Amadlozi akithi abona ukuthi ndoda bheka abomakhelwane ubheke bonke abantu ubheke nabantu bakini futhi abakeduze kwakho ngoba bazakulibaza. Ngaphezu kokuthi nako lapha ekhoneni lakini kukhona into efakiwe lapha ewumuthi efakwe lapha ukuthi wena befana uwe nemoto na ubuya eGoli labo ukhona wasusinda ke wazofika la emakhaya unenhlanhla kwesukwini la izolo ukuthi usinde mfana ndini sizawuzama ukuthi sibhekeke lenkinga yakho ukuthi ime kanjani. Hayi makhosi ngiyavuma. Kunjalo. Xaphaxa Mzimba Bhethe funga bese ufuna ngadludlu amalindakazi sengilitholile iqhina la labafana sengizolithitha isuka ibhadi phezu kwabo.
Manje madoda ngibona ukuthi la nengabe sokwazi ukuthi nginihlukanisele kanje nengabe ufuna aphenduka ayoshona emafini omnyaye mhlawumbe la uthanda ukuthi aye khona kulabantu abanimoshile kulababhemi singathanda ukuthi sibashaye ngezulu senzeni ukuthanda kwenu ningazikhethele noma nifuna ukuthi niqine ngizanizama nina kukunina amadoda nobabini ningakhetha kulento zothuka ukuthi omunye ufuna ashona omunye ufuna ube nani wena. Bengifuna mina oyi-1 adabula amafu. Hawu mfowethu uyazizwa ukuthi uthini afe? Hayi phela mfowethu bese ngishisa ukucasula noba ngahlanya komunye yabo. Bese inyanga enkulu shinqamo bese uyangiqinisa. Hawu ayavuma amakhosi aphuma phambili la mntana msakuqinisa apha ekhaya nginika le bhandi olifunayo ngikhuphule lo kwagoqanyawo ndithetha kube kanye apha ndithethile mani sizamkhuphula amafu siqinise ngebhandi lakho akhuphuke na ufuna akhuphuke ngikunikeze ibhandi lakho elinzima wena mbhemo ngale zakunika umthezi ntombi ake ngiphindeke ngibheke la inkavini zami ihlanganisa doti wena makameshani xabagqomse mbabhethe mfungu bese simona kahle wadliwa ndengazi nqamso umthondo usingena kwangena kwakhushizela usinqamso umthondo kwaphela abantu usinqamso umthondo kwaphela abantu usinqamso umthondo hayi siyenza nyanga enkulu angasihlanganisela amakhathakhathana khulumana mina bengifuna unginikeze nje kube ibhandi kodwa lela ke shinqeni ngoba lelala ibuye likhohlweke kwesinye isikhathi. Hayi ke ndizakwenzela ndoda ngicela ukhumula iskipa leso uze ngapha kwenza abantu zokugcaba uze ube uthanda ukuqina apha emzimbeni khawuze ngapha kancane ukhumula iskipa eso. Ndoda uvala umnyango kwenza basebenze bangaze basibona abathakathi abagcwele apha kwelizwe siyasebenza apha khawuvala umnyango. Kawuvala umnyango ndoda. Asiyagcaba ke ndoda. Vele uguqe kanjalo ndiyeza. Sendifikile sondela ngapha ndoda. Umthike wezintombi lona ke wophosa. Uyabona nangabe uphosa ngalo ufake eswidini ufake ekudleni ufake emasini. Uzeva wena. Bese umbheke lo mfuna ukuthi ufuna ongiphi kodwa ungahambi uthinta nobani ngoba lo muntu uzanihlophisa ngabantu uyasebenza ke lo mthi makhosi makhosi hayi makhosi akuvaleliswa futhi nomuthi awubongo andibongi wayimina mnapha dinebongo nje dithini nam sonsundu dithini nam Afrika mahle diva imincili nengcam zobom diva kuqina ingqondo kakaqini ndiqumbe ndoxhuma nasedleni ndinxibela siko lakwantu kantina ngxaki kuthi mandingxole nxayinxayi kanjani ndilonxila ndawuthini na kuba ndimnyama futhi ndiyasinca ndinebhongo neqayiya ngamasiko omkhulu andinanto ndiyipethayo esandleni kodwa ndiza kubhiyoza kuba ndiyasinca ndenjenje sukundihlahlabeza ndilorhamncu ndikuva kahle ndinavalo ndivuthi imvelo yakwantu vula ndivele ngeleso sivalo vuthuka mthi wakwantu ndivele kwele ngqondo mina lam ndigqamise khona ukuze ndigqube kuhle kwenkomo engenangqondo kundigqamise naphambi komagqala zingcam zengqondo khona ukuze ndicingeze camakho ucela ucanti iculo lami cinene ngoku camakho ucela ucanti iculo lami cinene ngoku undigqubise undigqabise ndigqube undigqabise ndigqube khona ukuze ndisiphule umsintsi wokufa kuba ngesisintu sami ezinsizini zokufa siyandikhupha nakuba impilo inzima sindisepha sinditshibilikisa kwesepha ndibe noncumo ebusweni bam ndikhumbule ekusheni bami ndinebhongo nje.
mob mongameli mazangala mongameli Mob Studios.